Ngiyabingelela abazalwane egameni elikaJesu Kristu waseNazaretha. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Umhlabelelo uthela umoya wakho oyingcwele phezu kwabantwana bakho. uJesu Kristu inkosi. Inkubuza izwi lapho uNkulunkulu ekhuluma khona noEzekiyeli ethi indodana yomuntu lamathambo angaphefumula na. uJesu Kristu inkosi. Yena makephendula uthi angazi inkosi. uJesu Kristu inkosi. Makuba izwi lakhona lithi wakhuluma uEzekiyeli phezu kwamathambo, kodwa amathambo sekunjalo azangakwazi ukunyakaza. Wabese kathi uNkulunkulu isho kumoya kwinhlalo zonke zomhlaba ukuthi aze afike kulomzimba ukuze lo mzimba akwazi ukunyakaza. uJesu Kristu inkosi. Ngempela umzimba wanyakaza, sekukhona umoya kaNkulunkulu kuwo. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Engikushoyo ukuthi nanoma singathi siyaphila kodwa umoya kaNkulunkulu engekho ukuthi asikaphili. uJesu Kristu inkosi bazalwane nguwo owenza ukuthi sikwazi ukumuva, sikwazi ukumsa uNkulunkulu la afuna uyakhona ngaye umoya wakho oyingcwele. uJesu Kristu inkosi. Nanoma ngimile lana ngiyosizwa nguye umoya wakho oyingcwele, umoya kaNkulunkulu, ukuthi kwenzeke intando yakhe, igama lakhe ekugqibeleni liphakanyiswe, aziwe
ukuthi uNkulunkulu ophilayo. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ingakho athi Paul ngingenza konke ngamandla engiwaphiwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Sizoqhubeka bazalwane. Ngiyabulisa nonke egameni likaJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyanamkela bazalwane egameni likaJesu Kristu. Ngicela sivule ucilongo number 79. Ngizocela umfundisi uJane asivulele ngomkhuleko. Ngingenwe Lambele
Sizokubeka abazalwane ngohlelo egameni likaJesu Kristu. Ngizocela isivakashi engisibonayo uJesu Kristu inkosi ukuthi sizosibingelela la ngaphambili egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Yesu langa lo ngizocela abanofakazi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Before bese bazalwane, ngicela ke siphakame siculeni lengoma then kahle kahle siphakamisa bona abanofakazi egameni likaJesu. Yathi Eloi Eloi Baba ungishiye.
indawo isekhona. Ngicela ubrother Sipho asibongele ubufakazi. Jesu Kristu inkosi.